Latest on transfer news bafethu uvane lo amathimi amaningi ayathenga engabe yakhe team iyathenga na indaba ade ihamba phambili namhlanje bafethu kuthiwa uMusa Lebusa is in advanced talks with iStelis. Remember iStelis sinobudlelwano obright with iMamelodi Sundowns. Players like abo Jaden Adams, players like abo Pasadine, players like abo Ikram Reyners olesibamku yabo le team le lama team omabili akwazi usakhulumisane akwazi usacommunicate adayisela nabadlali. So ayisi uMusa Lebusa ejoina iStelis. So asazi kwamanje ukuthi ingabe uzokwazi nahambe on a loan noma ahambe on a permanent transfer. But again, for me, looking at the way iMamelodi Sundowns right now esenze ama signings akhona nabadlali abakhona vele kule position ayidlala uMusa Lebusa, I see le move le kuba a permanent move for iStelis. Uma sobheka basasana kusayina uNdamane. Basana nje uNdamane iMamelodi Sundowns last season yapromote abani yapromote uKhoza odlala ahead of yena uMusa Lebusa. uKhoza udlala kahle, ukhona uNdamane odlalela iBafana bakhona oKekana, uMvalo sasana kubuya kwi-injury ende. iSundowns inayo quality lapha emuva in terms of ama center backs, so angibaboni bestrugglisha kakhulu, angibaboni bemdinga ngaleyo ndlela uMusa Lebusa. But ke wena ngokwakho ungangitshela, do you think iMamelodi Sundowns angimele imdayise lo mjida noma cha? Kwezinye izindaba istriker sePyramids FC uFiston Mayele has reportedly rejected a 2.5 million US dollar contract iyonyaka wonke. I-contract ya 2.5 million dollars. Imagine uzoretracta i-contract ekanjalo uzothola 2.5 meter ngonyaka. Le club lati mfuna ile club edlala lo Mhonkodo. uMhonkodo besezoba ne-teammate okubani okuFiston Mayele, but ke useyirejectile umjida yena ngokwakhe ubona engazuthi ikhona iclub esengamsayina enkulu kunale club le kuthiwa iLTFAC. Yabo singesazi ke bafethu, singesazi imali iyona ekhulumayo. Asazi mhlambe le club isazokwazi ukuthi ibuye nemadlana enkudlwana ikwazi ukuthi umsayine umjida. Contract yakhe iyaphela mekuphela isizini, amathimi amaningi ayafuna ngempela umsayina. Istriker sangempela lesi asazi mhlawumbe ikhona i-team engqongqozile, asazi. Kwezinye izindaba bafethu iMamelodi Sundowns isidecide uku-extenda i-contract yabani yaDivine Lunga, isi-ede another 2 years kwi-contract yakhe umjida. Umjida use-impresse kakhulu since efikile kweMamelodi Sundowns, waperforma kahle kakhulu ngosikhathi bedlala le kwi-Club World Cup, sambona futhi edlala for iZimbabwe ngosikhathi kudlalwa le kwi-AFCON. Umjida uyiquality ngempela, quality left back. I so wish umjida wala eSouth Africa, but ke it's a pity udlalela le Zimbabwe. This is a good left back bafethu. Kwezinye izindaba bafethu, the former Stelis defender uOlivier Torre umjida ngenzeka asayine iclub ekuthiwa iSimba SC. Remember ke le club le bafethu icoach ubani? Icoach uSteve Barker obecoachani iStelis. Icoach uSteve Barker obecoacha iStelis. And njengoba bemfuna nje bamfuna on a 3-year deal. Umjida uSteve Barker le uyapheka ngempela. Engawuthi baningi abadlali bakhe asazobalanda abaqhamuka le kwiStelis. Singesazi ke bafethu uSteve Barker uyamfuna kodwa umdlali wakhe. Umjida ke bazomthola on a free transfer because right now akanayo iclub, usathana kubuya le. Kwezinye izindaba bafethu amaZulu asayine abadlali ababili namhlanje kuGustavo Lopez benobani benoluyolo Silatsha. Abajida ke bafethu bayadlala ngempela uSilatsha, ngiyamazi nje umjida uyiquality, but ke ngifuna ukukhuluma ngoGustavo kakhulu. uGustavo uqhamuka le kwizwe laseBrazil, lapho khona esijwayele ukubona khona abadlali abaningi abaqhamuka le Brazil bejoin iMamelodi Sundowns, but ke this time badecide ukushaya ngomunye ushuni. iSundowns ayikhathanga namhlanje. Ubani okhethile uSuthu lihambile la le eBrazil lalanda umdlalo omusha. Lo mdlali lobuya bi-defender abuya adlale naseswini. Jabulisa kakhulu ukubona ama signings akanje bafethu. Ama team amaningi ayabona ukuthi ikhona imarket ngaphandle, ikhona imarket eSouth America, so they've went in and signed a Brazilian player. Yabo I so hope many agents are le eSouth America azobona ukuthi ikhona vele imarket kwiBetway Premiership, abadlali abaningi kumele baye khona, because uma sithola abadlali abakanje bazokwazi ukukhuphula izinga lebhola elikhona la kwiBetway Premiership, ba-advertise izinga lebhola lethu, kube khona i-competitiveness ekhona la kwiBetway Premiership. Yabo but ke ungangitshela wona ama comments uzizwa kanjani ngale indaba lezi.